Bafowethu nazi ezinoju ke la uJacinta Zindle mangobe sezoma sekhipha umbiko oshisa ubhekisa ngqo uhulumeni ophethe obusayo ke lapha ke esho veza ngokusobala ukuthi cha imbhikisho lwadi ikhona namhlanje njengoba ku-30 June uthi izohlezi ikhona njalo ke ngolwesine nangolwesine ke lapha ke uthi ke asazi ngoba uhulumeni uyakwazi ukukhipha izumbulo for usuku olulodwa uthi ke ulwesine nolosine shuthi kuyofanele ke abhekane ke nazo zonke izingqinamba njengoba ke ezibophezele uhulumeni ke wakuleli lo mbiko bokhishwa uZindle noma uJacinta Zindle mangobe sezoma ehambisana ke nophakela umthakathi ungizwe emchunu nanto udaba losaqhubeka ungayizwela mbuko lasemakhaya. So ngolesine sesidlela ukuthi sizohlala sibhekisha ngoba siyabona ukuthi uhulumeni wethu uthathela kude. Ukuthatha ukuthi kuze bekwe khona i-deadline ukuze wonke umuntu aqala atatazele enze umsebenzi wakhe bakhiphe nezizumbulu zezimali. But into ebengiyishilo wasekuqaleni ukuthi ngi-understand lokukhipha kwezizumbulu zezimali engazuthi i-event eyodwa. Akuyona i-event sisazoqhubeka nje akakazi ukuhlehla yabo